Hayi bafowethu, ivumeni bafowethu. Kabuyelo bafana besitayela. Hayi bafowethu, hayi. Ivumeni bafowethu, ivumeni. Forwards, four. Give them the league. Forwards kuphela bafowethu. Banikezeni abafana bami league. Ivumeni bafowethu, banikezeni abafana bami league. Siselelwe 6 points bafowethu. Veleni nisinikeze ileague. Ningalindi ukuthi size siyithathe le 6 points. Veleni nisinikeze ileague bafowethu sizokwazi ukuphumula. Yazi bafowethu, le team le ifundisa abantu abangafundanga isilungu. Yabona i-team ethi mayiyodlala uthi mawuthi uyabuza kuthiwa hey bafowethu anibuki yini Sandawana namhlanje. Uzokuthiwa sizoyibuka kanjani imovie kaVan Damme ngoba siyazi kuzowina uVan Damme vele. Sizoyibuka kanjani imovie kaRambo ngoba siyazi vele isteering uRambo kowina yena. Soyibuka kanjani imovie kaSchwarzenegger ngoba siyazi vele ukuthi isteering uSchwarzenegger kowina yena. Soyibuka kanjani imovie kaSteven Seagal ngoba siyazi vele isteering uSteven Seagal kowina yena. Hayi bafana, mina ona phezulu bafana. Ivumeni bafowethu, sinikeni nje ileague. Maniqeda bese maqala ke ileague elandelayo nibeke emuva ngo6 points Sandawana. Nibeke emuva ngo6 points ngoba kuyaziwa vele ukuthi kwaleyo 6 points izoyicover futhi njengoba siyothatha nje ileague nje ka8 bafowethu neka 9 vele kuyaziwa ukuthi sizoyithatha. So ivumeni bafowethu, ivumeni. Nisizwele nje bafowethu ngoba sizokhona abafana baphumule kahle. Sisalinde ukuthi siyodlala iChampions League bafowethu. Sisalinde ukuthi siyodlala iAFCON bafowethu, Africa Cup of Nations. Sisalinde ukuthi siyolukuzana siyodlala iWorld Cup. Hayi bafowethu sivumeni, angithi niyazi vele ukuthi squad Sundowns vele. Hayi ukuthi ngisho ngoba ngiyachoma. Angichoma bafowethu. Khona umfowethu lo othe ungibone ngigqoke iskipa selukuzana seDiadora. Engidelela kulungile Sandawana elihle. Delela mfowethu uqhubeke ufike la uthanda khona. Kodwa nje ayikho inkinga bafowethu, mina ngiyakwazi ukubeka. Uyabona manje ngidlala esephuma. Ya eseDiadora nginaso bafowethu, lese sathatha eselukuzana ese-MTN nginaso eseDiadora. Ngithi yabo hayi Sandawana babakhulule kungesabi. Ungahlala kanjani ungayifavor, ungayisupport i-team edlala izitayela ezimbili. Sidlala iJuventus, Italian soccer, Shine and Piano. Sibuye sizodlala iBrazil. Kanti sibizwa ngama-Brazilians nje kwakonje njani. Ngoba siyashintsha mase silapha phakathi. Uyabona? Thina trap and push, Shine and Piano, trap and push. Sibheke nje ikhala kuphela. Siyatshelwa ke bayatshelwa bafana ukuthi lalelani bafana. Manibheka nje umkwena ngendlela abafana eshaya amagoli ngakhona uvela ngikhumbuza ukekana. Uyabona? Ukuthi ugoalkeeper akaliboni ibhola, hayi ukuthi angaliboni, akaliboni kodwa angafiki kulo. Istayela ke lesifundwa lapha eClorocop. Alibone kodwa angafiki kulo. Hayi bafana asinikeni bafana, asinikeni ningesabi. Siyabonga amaSandawana amahle.